Amaphoyisa ashaqe inqwaba yomakhalekhukhwini, ugwayi nezidakamizwa abekasele kuleli jele laseMabopane ngemuva kokulunywa indlebe mayelana neziboshwa eziphatha izinto ezingavumelekile ngaphakathi. Kuneziboshwa ukutholakala ukuthi zinamathilo amancane eziwaqhuba ngokungemthetho ngaphakathi ejele. We also found some offenders with what I would not call, rations that they will use, for themselves, but what I would call mini tuck shops. We have discussed with the head of center, it's not allowed for an offender to end up being a merchandiser in a correctional facility. Lokhu kugasela kuyingxenye yokuqeda ubugebengu bokushushumbiswa kwezimpahla ezingekho emthethweni nenkohlakalo eqhubeka esikhungweni zokuhlunyeleliswa kwezimilo zakuleli. There was a time that we had intensified searches, surprise searches, and it worked for us. So after that, then we went back to gather more information. So this is not the only center that we are going to attend to. There are others that already we have arranged that we should attend to based on the information that we have. uTobakale uthi ungabuyi kwabo belambatha kusho ukuthi umkhankaso wabo ube impumelelo kanti iziboshwa ezitholakala eziphethe izinto ezingavumelekile zizovulelwa amacala.